Ungqongqoshe wezezisebenzi uvakashele emahhovisi eUIF eGoli nalapho ethe siyakhuphuka isibalo sabantu abafaka izicelo zokuthola imali ngenxa yeLockdown. Intatheli yeSABC uMbongeni Muthwa ukhulume nongqongqoshe. Sibonge njengamanje ke sikhuluma naye ungqongqoshe wezabasebenzi umnumzane uthula Sinxesi. Mnumzane okokuqala nje asiqale ngale sentsha esiyona njengamanje. Iyini le sentsha inhloso yayo ngabe yini nokusiza abantu nendaba yeUIF? Le ndawo siyibiza ukuthi iharambe yenye yama call centers amakhulu lapho uhulumeni esebenzisa khona namakhampani. Size lana ke thina ngoba banabantu abaningi abasebenza kuma call centers ukuthi sizofuna usizo ngoba sokubonakala ukuthi thina eyethi call center incane ayikwazi ukuthatha umthamo omkhulu ngoba manje abasebenzi izicelo zabo nama applications obsekengene amamiliyoni. Manje ke sabona ukuthi ke asesikhulisa ke necapacity yethu sicela iharambe ukuthi isize. Angifuni ukuthi ngokunika ama figures engasiyiwo ngoba sithola ama report emini siwathole nasentambama. Okwamanje bese sikuphethe ngeweekend sitshelwe ukuthi sokuphume imali eziya kubasebenzi singathi imali e900 million eseyikhishiwe. Angazi ke kahle ukuthi abasebenzi abangakhi labo abahlomulile kuloko. Sesiyezwa ukuthi futhi ama applications sekengene kakhulu. Isizathu ke ukuthi ngaphambili abanye abaqhashi bebengafuni ukuthi benze lo msebenzi bawenze on behalf of the workers. Kubhlungu kakhulu lokho esikuzwayo. Kuyajabhisa futhi ukuthi ngalesikhathi esinzima kangaka abasebenzi bayaxoshwa bexoshwa ama employer. Ngalesikhathi besithi thina siyabambisana nabo siyahlangabezana nama employers siyahlangabezana nabasebenzi ukuthi kube nokuncane esikukhokhayo kodwa bona babona ukuthi abadilizi abasebenzi. Lo ungqongqoshe wezabasebenzi umnumzane uthula Sinxesi sibuyele kuwena zakwethu e studio.